ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso Kacela. Uqumba amaqumba lalaqumbi selesele lentaba umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha, bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha. Mr Xebu ibhinyilikist nginibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi 18 and above media. Sihlangene ke nohlanga media, niyazi ke abaningi basazela kohlanga media, siseyilona uhlanga media until kube uMay ila khona ke sizoqala sibuyele ngale kuhlanga media. But okwamanje sila 18 and above, siyacela ukuthi nihlale nathi nithembeke kuthina njengalokho sithembekile kunini. Umsebenzi siyawuletha ngesikhathi nangosuku esasikade sithembise nga. Siyacela ukuthi abantu baqhubeke ke basubscribe, siyikhulise ke ATV esesibiza ukuthi 18 and above. Namhlanje ke sinolunye utalatiya, sinolunye futhi utavatava esizolungisa lapha emisebenzini ke ziningi inkinga eziba khona eindaweni zokusebenza. Khona ungezwani kwabantu, khona ukuqomana kuba khona okugcina kholele ekutheneni mhlawumbe egcina ngingazwana futhi nako mase kuhlukenwe. Kukhona nokungezwani kwabantu kabayigender yodwa, mhlawumbe bebanga izinto ezithize, ngabe babanga umsebenzi, ngabe babanga izinto zangaphandle emakhala abasuka khona. Cela ke sihlaleni phansi sibone ukuthi lolu daba lalabo sesababili singalungisa kanjani. Mbukeli lapho ngasekhaya, namhlanje futhi sinolunye utalatiya, sinolunye utavatava, sise studio lapha esikhona sizokhuluma nangu udadewethu just nje ukumazi kabanzi, sizwe ukuthi ngabe sikwaziyo nesikutsheliwe ngaye kuyikhona yini. Dadewethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sawubona bhuti. Ninjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Siyabonga ukuthi masikubiza ukwazi ukuthi usondele. Sifisa ukwazi kabanzi ngawe. Kahle kahle nje mangingachaza lo hlelo ile yakhona uthola ukuthi kunomuntu osichazelile ngawe, but nathi sifuna ukuzwa iside lakho, but sifuna ukuliza ngawe hayi ngaye. Okay. Ngiyangithola? Yes. So ngifuna ukuthola ukuthi empilweni wenzani, uyasebenza, uyafunda, wenzani? Ngiyasebenza. Oh, okay. Unjani umsebenzi? Hayi. Sonto ukuthi kunjani nje emsebenzini? Kuhamba kahle. Kuhamba kahle kakhulu. Kuhamba kahle, akunankinga. Emva kokuthi uqedile esikoleni, wahlala isikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi uthole umsebenzi? Hayi, angihlalanga isikhathi eside kakhulu ekhaya. Ngoba nganginawo ama connection anganginawo ngabantu ukuthi ungathola umsebenzi. Yebo, so ngakwazi ungena emsebenzini nje ngoba ngiqeda ngisho unyanga ngihlele ekhaya. Yebo. Uma ucabanga ngoba ngazi ukuthi wena kwazi uzohlale kakhulu ekhaya ungasebenzi. Uma ucabanga umuntu ohleze ekhaya ungasebenzi, uma ngabe bona abantu bevuka ekseni beye emsebenzini uzizwa kanjani? Ngingasho ngithi uphatheka kabi. Ngoba ngiyakwazi lokho. Noma ngingahlalanga isikhathi eside ekhaya, kodwa ngingahlala ekhaya inyangana nje ezimbalwa. So ngiyakwazi lokho ukuthi hayi abanye abakwazi ukuthi bakwazi ukubekezela ukuhlala ekhaya bengangenisa ilutho endlini ezohlala phansi kwesandla somzali. Yeah, kuyinto ebuhlungu ngamanye amazwi. Yebo, ebuhlungu. Engabekezeleki. Okay, nakho uhleze ekhaya ngawusebenzi. Khona ungasebenzi kunjalo. Awuna plan, awunayo umuntu ongathola ngayo umsebenzi. Ikini uyalibona ukuthi liyawa. Awukhona ukulungisa la ungakwazi ukuthi ulungise khona. Ungabanga ukuthi lo muntu lo uzizwa kanjani? Ukuthi akakhona ukulungisa kodwa kubuya libona ukuthi liyawa but akakhona ukulungisa. Uzizwa kabuhlungu kakhulu. Uzizwa kabuhlungu kakhulu. Ngoba manje uze ngazi ukuthi uyena okumele ukuthi alungisele lokhaya kodwa manje amandla ukuthi awenze lokho akanawo. Manje lokho kumphatha kabi. Kumphatha kabi. Yebo. Okay. Ake ngithi ke nakho kuyenzeka kunomuntu omaziyo ukuthi lo muntu lo akekho right empilweni. Njobe engekho right empilweni nje uyadelele njalo. Kungenzeka ngelinye ilanga mawudelelana nomuntu bese uthi kuyena akho nto ongangitshela yona lento elambayo le. Hawu. Ungakusho kanjani lokho? Ngoba phela wazi ukuthi nakuwena mhlawumbe lusuku lofika. Manje ngibona ukuthi unalungelo ukuthi umtshele umunye lokho.
Yeah. Uyakwazi ukuhlekisa ngesimo somuntu umuntu mase simweni noma mhlambe unozwele enhlizweni yakho mayelana nabantu ababaseyimweni. Akukaze yini kwenzeka ukuthi umuntu athi sesimweni bese uhlekise ngaye. Mhlawumbe ukuthi akhonto engayitshela wena ukuthi akwazi uyenza into enjalo ngaphambili nje empilweni yakho. Lutho bhuti wami. Mina ungathini ebantwini abenza njalo abahlekisa ngezimo zabantu? Ngingasho ukuthi labo bantu lokho abakwenzayo akulungile. Ngoba manje naye lo othi wavelelwa isimo esingekho kahle ayingoba ezenzile. Indlela ozibe kudalwe ngayo ngaleso sikhathi kodwa kuzodlula akufanele ukuthi nje uhlekise ngayo. Akufanele uhlekise ngesimo somunye umuntu. Ya kona ngempela kufanele ngoba izimo ziyasehlela ngokwehlukana. Ngenzeka namhlanje sehlele wena kusasa ngenzeka kube yimini. So if ungizohlekisa ngesimo sakho kumele ngihlekise ngaso ngikhumbule ukuthi nangimina kusengenzeka. Uyabona? Abangani nabo abantu osondelene nabo nje uthi hayi mina ngiphila nalabantu. Bakhona bona kodwa ngeke ngisho ukuthi sesingabangani ke. Abantu nje ngikwazi ukuthi ngixoxe nabo. Bakuphi emsebenzini? Basemsebenzini ngoba impilo yami vele esemsebenzini, ngivuka ekseni ngemsebenzini, ngibuya sengiyalala. Manje angikwazi ukuthi ngibe nabanye abangani bami bangaphakathi. Ngizokuthiwa makuthiwa kuhlela amantombazane nje ezihlalele hodwa isikhathi esiningi inkulumo kuyenzeka uthola ukuthi ingabogayi kuyiqiniso. Kuyenzeka isikhathi esiningi. Yebo kuyenzeka isikhathi esiningi ngoba sihlanisa amantombazana ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto akulula ukuthi ikhuluma into eluluthi ungena umuntu ukona ukuthi ungena ngogayi abafana umjolo sonke lezo zinto. Uma kwenzekile nakhuluma ngamanye amantombazane ngizwa kuthiwa kusuke nginebeef mhlambe kusuke kukhulunywa ngenye intombazane ngoba naku kuthiwa uyambona owabezitshela ubani ukuthi ninazo lezo zinkulumo ezikanjani njengamantombazane just nje njengamantombazane ukuthi no ngobusho nje bhuti wami uthi nawe ngoba singamantombazana zikhona lezi inkulumo angeke ngiphike ngingengivume lezo inkulumo ziyenzeka kongalindelekile ukuthi zingenzeka. Okay. So uma nobaba basaphila kuwena? Yebo bayaphila. Bayaphila. Yebo. Bayibantu abashadile bayibantu abakanjani? Cha abashadile. Okay. Ingane nayo? Anginayo ingane. Yake mhlambe naku kuyenzeka kuthuba nengane. Ungaphatheka kanjani mhlambe? Ngiyazi ukuthi inyama masihlukene nomphefumulo. Angeke kuze ngeke size sazi ukuthi kwenzakalani ngale. But ake ngithi mhlambe naku so ufile ingane yakhe iselele mhlambe iyahlukumezeka kunabantu abayihlukumezayo abanye bayihlukumeza ngesimo esifaka negama lakho phakathi. Kungakuphatha kanjani lokho? Kungamphatha kabi. And wesiphathi awunasey. Ngoba ungazi ukuthi mhlambe ububutho kuyangami ngingaze ngivuke ngisho ethunini ngihambe ngiyokuvikela ingane yami enkulumeni manje angeke kwenzeke ukuze kwenzeke. Ne. Okay. Kunombuzo esike sibuze la kwisho ukuthi ukusukela kubani kuyakuthena ungazipha abantu mayelana nokuthembeka kwakho nendlela ophilisana kahle ngayo nabantu ukusukela ku1 kuyakuthena ungazipha ba? Hayi. Ngoba umuntu akakhulume inkulumo angazi ukuthi omunye iyomphatha kanjani futhi ngiyawenza amaphutha nami ngiwumuntu ophefumulayo. So engakusho ukuthi hayi ngingazipha noma utheba mhlawumbe u9 out of 10. Ngazipha 9 out of 10. Okay, no siyabonga kakhulu. Kunodadewethu la okuyena obhalile la ohlelweni. So njobe ebhalile ke la ohlelweni sike sibukele lesa screen esilapha ngicathi uyasibona. Sanibona ababukeli, igama lami kuAmanda Mthethwa, ngisuka kaMashu. Ngibhalele uhlanga media ngoba ngifisa ukuthi lingixazululele ngomakhelwane wami esisebenza naye. Uhamba ekhuluma konke ukuthanda kwakhe ngami. Uhamba ukhuluma nje zonke into ezirong emsebenzini. Ngifisa nje ukuthi sike sikhulume naye ukuthi indaba ehamba ekhuluma zonke lezi zinto ayikhulumayo. Angazi noma uyamazi usisi. Yebo, ngiyamazi.
umakhelwane wakho ngempela? Yebo, umakhelwane wami. Okay. Uyena owaqashwa kuqala? Wasuyaqashwa nawe? Yebo. Okay. Izini lezo zikhuluma kabi ngaye? Izinto ezinjengani mhlawumbe? Angithi uyamuzwa ukuthi uyaveza ukuthi igama lakhe kawulibeki kahle. Yini inkinga kanti khona inkinga eninayo? Angazi mina ukuthi iyiphi inkinga engakhuluma ngayo. Ilokho nami engikuqabukayo ukuthi methi mina ngimnikeza inkinga, ngifuna ngichazela kahle ukuthi iziphi inkinga ngimnikeza zona. Ngoba ngazi ukuthi si right. Niyakhulumisana naye? Siyakhulumisana noma ngimbona ukuthi uyabe nakho lokho ngazi ukuthi akangizwile kahle kodwa akafuna ukuveza. Ungakasebenzi la asebenza khona noma la usebenza khona, bemnjani ubudlelwane benu? Bodlelwane obu right ngoba sihlale endaweni eyodwa, umakhelwane abangenelanayo nje, siphilisana kahle njengabantu abahlelelene. Ngiyakuthusa lokho. Kuyangithusa kakhulu futhi ngoba angi-understand ngempela ukuthi ukhuluma ngani. Emsebenzini nibantu abakanjani? Mhlawumbe makuthiwa kuhleliwe enkantini engabe ninawo indawo ukuthi enkantini la? Indawo esikwazi ukuthi sihlele kuyona. Emsebenzini ngathini asinakene ngalowo ndlela. Kodwa ngathini sihleli ngoba siyasebenza staff. Asinake nalo ndlela ongazi ukuthi singabangani noma umakhelwane. Abantu abasemsebenzini ngaphakathi bayazi ukuthi nibo makhelwane. Bakhona abantu abazi ukuthi nabangandawonye. Bakhona. Bakhona. No, ngicabanga ukuthi asenze kanje ngoba sesilizwile side lakho. Ngicela ukuthi asibize yena, sihlale phansi naye mhlawumbe sikhulume nje sisonke sibone ukuthi mhlawumbe into engiyifisayo ke mabengena ngiyafisa ukuthi noma uzwa mhlawumbe uma uphakama ngoba kwesinye isikhathi uma uqanjelwa amanga kube kukhona lento ephakamisa umoya mhlawumbe uma ufile ngazo uqanjelwa amanga. Ngicela sibe ni professional sikhulume nje sibone ukuthi mhlawumbe singaphuma kanjani. Okay. Siyezwana ngithi? Yebo. Shonke akho into ezoba inkinga. Hayi anginankinga. Cha ngicela umbize mfethu. Dadewethu uyaphila? Ngiyaphila bhuti kunjani? Yo ngiyaphila siswami. Sihlalile nomakhelwane wakho la sakhuluma naye kodwa ke wezwakale umuntu ongazuthi uyaphikisana nokuthi lokuthi uyakwenza. But ngoba sesihlile kanje ngiyafisa ukuthi usitshele siswami kusukela ekuqaleni ukuthi yini inkinga kahle sibekwa yini la. Ngiyabonga bhuti. Inkinga enza ukuthi ngize ngibhalele ekhaya. Umbali uhamba ekhuluma ngami emsebenzini. Shuthi ngathini like ngafe ngathola umsebenzi. Mase ngitholile umsebenzi kwavela isikhala, mase kuvela isikhala ngambiza umbali ukuthi ngicela azosebenza nami kwaphela vele siyaphililana so makhelwane. Kodwa manje sengithola ukuthi uhamba ekhuluma nje konke ukuthanda kwakhe ngami bhuti. Angazi mhlawumbe noma ngabe ngiyona noma mhlawumbe ngabe ngenzani. Ngiyafisa ukuthi ngoba mhlawumbe masiloke sithi uhambe ekhuluma ngami kunezinto ayikhuluma ngami. Umuntu osekhaya ka understand mhlawumbe uzoyithatha kancane into yenu ukuthi hawo kanti yini le ngashiwo uyabona. Ngiyafisa usitshele ukuthi yini le kuyiyona mhlawumbe into abayikhuluma kungenzeka ukuthi emsebenzini bebeyazi ngenye indlela wafike wayicorrect noma mhlawumbe njengomuntu okwaziyo wafike wakhuluma mhlawumbe ngezinto eziyimahlaza zakho yini le kuyiyona yona. Yebo. Shuthi bhuti okuyikona kona ngikhule nginabazali nje be right. Kwafika lapho isikhathi sihambile semakhaya sihamba nomndeni wami nje sisonke. Sithe ngabe sesibuya bhuti singakafiki nje ngisho ekhaya ubaba bamdubula. Nomama wathinteka kancane ngoba nami ngaze ngadubuleka bhuti. Mingase nje ngikuvezele lana ethangeni inhlamvu yangena la bhuti azophuma ngala. Kodwa manje kumbali sehambe ekhuluma ngami lezi zinto lezi. Uzikhuluma kwabanye abantu emsebenzini? Yebo bhuti uhambe ekhuluma emsebenzini. Mekuyithi time nje kuthiwa nje hawo into yahlezi sizakala ngayo azi kubhlungu kanjani bhuti ukungabi nabazali. Manje sizawukahle wena mhlambe ngoba uma ngabe kuhleliwe emsebenzini kuyenzeka xoxwe mhlambe ekuxoxeni gcine mhlambe ngene indaba zasekhaya
Makuwukuthi bezike ezingena indaba zasekhaya bokubatshela ukuthi impilo yakhe imi kanjani emhlanje. Ebhuti mina bengingathanda ukuthi bazi ukuthi ekhaya kukanjani. Kodwa engafike ngakusho like ukuthi nje sibe siphila kahle. Ilo engafike ngakusho. Ukuthi nisaphila kahle noma beni. Besiphila kahle bhuti. Lo engasa wangangeni in details. Yes, ngangangeni in detail. Yebo. Njoba kwenzeka lengozi eyenzakala nini noba khona ba emotweni? Yebo kwaku mina ubaba noma nobhuti wami omncane. Ukuthi bonke labantu ubhuti wakho omncane ubaba wakho uma wakho baphelele endaweni yonke. Hayi bhuti ubaba owashona, umama wasinda nobhuti wami omncane wasinda ukuthi kanjani nami angazi bhuti, angazi. Yebo. Basekhona bonke labantu esikhuluma ngabo abasinda. Yebo kodwa impilo bhuti ayisafani nasekuqaleni. Uma wakho nawo sekhona. Yebo usakhona umama kodwa manje impilo nje isinzima bandla ngoba ngisho ubhuti wami shuthi nje into eyenzeka nobhuti usenongaphili kahle. Kanjani? Khona namaphilisi sewathatha ngishuthi nje ukubona lesenze esenzeka shuthi nje wavela waphazamiseka ngisho emqondweni ngoba umama uze wakhetha ukuthi kungcono ahambe ayokuhlala le eMaritzburg lehlala khona abantu abangekho right ekhanda. Yo. Sinjani kodwa ke ilokuzana isimo ekhaya kuyona yonke nje lento eyenzakala ebhlungu kangaka. Like sinjani isimo emva kokuthi ubabengeke? Isimo asisafani nasekuqaleni sinzima bhuti ngifuna ungasho sinzima nje sinzima. Sinzima kakhulu. Siswami indaba ukukhuluma ngalento. Ngoba ngicabanga ukuthi into akufanele ngabe sikhuluma ngayo lento la. Akufanele kube khona umuntu okuthiwa angavula umlomo akhulume ngesimo somunye umuntu esibucayi kanje. Why? Okokuqala engakusho ukuthi lokho akhuluma ngakho angikwazi. Uba ukhumbula kahle ngishilo ukuthi lento ayisho iyangithusa ukuthi mina ngihamba ngikhuluma ngaye ngiphuza itiye ngaye. Ngiyaqabuka nje lokho ukuthi ngikhulumapi kubani ubalo usho ukuthi ngikhuluma kuyena emsebenzini. Wena kahle ufuna igama lomuntu. Sengifuna nokwazi ukuthi ngisithatha besibindi ukuthi ngikhulume lezo zinto ngihlangana kanjani izinto zomndeni wakhe. Awukwazi dadewethu ukubuza thina ukuthi isibindi saloko sithatha kuphi. Into efana ngabe uyibuza kuwena. Ilokho kungididayo nami ukuthi uyazi ukuthi indaba ukuthathelaphi wena lokho. Ukuthathelaphi wena lokho ukuthi mina ngihambe ngikhuluma indaba zakho ezidabukisayo. Urongi bengeke bazi bangangitshelile phela. Angani uwena owaziyo indaba zasekhaya ngabe bakuthathelaphi lokhu mbali. Ngazi ngani mina kanti yini le kahlahle vele abayishilo kuwena ukuthi mina ngishilo. Hayibo mbali. Nangade esho nje manje ukuthi iyona le ndaba lesibukelayo. Yebo iyona le ndaba. Mina ngisho lokho beningazi kahle ukuthi isimo sakho manje sikanjani. Ngisho kanjani? Urongi nje mbali urongi. Yabona ukuhlunga kanjani ungabi nabazali. Hayi angikwazi lokho ukukhuluma ngakho Nkosi yami ngempela. Cela ungibizele nje labo bantu abashole. Awukwazi lokhuzana awukwazi embali ukuthi ufike wona umuntu ujike futhi wena uzothi angibonanga Nkosi yami ngimona bhuti wami ngilothe ngixa ukuthi ikuphi la ngimone khona. Ngikhuluma Nkosi yami angaze ngikusho lokho mina. Angikaze ngikusho. Wena ungazi kahle. Angimazi mhlawumbe wena obatshelile kuba wazi ngabatshela kanjani lonto because indaba yakho wena omele ngabe uyabatshela. Ngibatshela kanjani wena futhi ngazi ngani ngithi wena onobuhlungu mhlawumbe bufuna ukuthi bakuzwele. Kodwa mbali uyasunderstand isimadlule kusona. Ngisiqonda Nkosi impela ingakho ngisho bhuti ngithi angeke ngikwazi ukuthi ukhulume indaba zakhe. Sonke lesi sikhathi ungeke emsebenzini kusebenza yena. Lezi indaba ikaze zize ifike emsebenzini. Exactly bhuti iyona lento lena. Ayangazi ngisho case ukuthi uyena ungazi kahle kamhlophe umbali lana. Ayangazi. Why imbali mase kufike wena bese kufike konakala izinto emsebenzini. Ayangasho ukuthi phela abangithandi noma bangizwile. Imbali. Shuthi abangizwile phela ukuthi mina ngihambe ngikhulumapi. Wembali. Ngihlala kanjani endabeni zakhe. Imbali. Yabona siswami ngiye ngithi mina kuubuntu ukuthi uma ngabe
utholakala usephutheni ukuvumela ukuthi usephutheni uzehlise emntwini angeke ngivume into ukuze engayazi kudlulwe you understand ukuze kudlulwe because masisuka la ukuthi wena usaloke wenze lento yenzayo uzohamba nokuthi wena awufunanga ukuvuma iphutha kuyena sekuyisitha leso ngiyaqonda kusempela lokho kodwa and abantu amaphutha siyawenza and vele wena ungathola ukuthi lento wayikhuluma unganakile and honestly wena wawusho kuyikona ungathola mhlambe omunye wayexoxa okunye akwaziyo ngaye wena wasu ucorrecta lokho ngokuveza ukuthi mhlambe kodwa nje angiboni ukuthi mina ngakusho lokho akusho mhlambe ukhona okwaphuma ngendlela futhi nami engangifisa ukuphume into yasekhaya uwena owazi izinto zasekhaya okwenzekalani ngami akekho umuntu owaziyo lemsebenzini ngoba ngisho Nkosi yami ngithi akukho mina engakukhuluma ngathini akukho engakusho mhlambe engikwazi ngithi hayi ngakusho ngoba nakungangihlosile mhlambe zasiphuzela itiye sidlela besho lo nami ngabaphisa uthi hayi nikusho kanjalo lokho ngoba phela mina ngimazi ukuthi lezo igama la sala nawe ukuthi uwena uhambe usho njalo ekubeni vele uwena owaziyo ngikulethele emsebenzini ngisasosebenza sibe right because sesifana nabangani nongazi ukuthi umngane nami ngoba ikho into ongayazi ukuthi nje kusakuningi nje usazokhuluma ngakhuluma ngabazali bami manje ingakho ungilethela ingakho ngikulethelana ngifuna ubungekwazi ukuthi yini ungibizile eceleni sikwazi ukukhuluma lokho ngibuza kahle ukuthi ungilethela mana phambi komhlaba ngithaze ngiphikisana ke naleyo ukuthi ufike wone bese mangabe sowonile uthi wena ucela ukuphanishwa kanje noma ucela ukubuzwa kanje emva kokuthi wonile angithi wena wonile yekela umuntu owoniwe ukuthi azidecide yena ukuthi uyilungisa kanjani yabo woniwe angithi phela ifaka nami lento bezodicidela yena kanjani ukuthi angangicabangela ukuthi mina ngizofila kanjani ngaleyo nto angithi naye unemizwa angithi namanje uyicabangelileni ukuthi lento engenza mina iyabheda kanjani why poison letha la ngifuna la mina umbuzo wami uthi athi ungekho emsebenzini bekade indaba zakhe singaziyo kufike wena emsebenzini and indaba zakhe wena uyazazi futhi indaba zakhe seziyaziwe emsebenzini hayi angazi leyo nto wena mangathi ake ngithi mhlawumbe kuwena indaba zakho seziyaziwe bongasola ba bengasola yena uwe mbali kodwa ke phela angeke ngize ngibe nesiqiniso ukuthi ungaze ungithatha ungilethe emakhamereni ukuthi uwena ngampela osho lokho ngicela ukubuza mina siswami into eyodwa ukuthi umuntu okutshekile akatshela ngani ukuthi utshela uba ungitshelile bhuti nawe wamkholo wena mungibuka uyangazi mina ukuthi vele ngiyayikhuluma indaba zakho kube obvious bhuti ukuthi mubone lokho kungifanele mina ukuthi ngikhuluma indaba zakho uyena waziyo izinto ezenzekayo empilweni yami uyena ngimxoxela kakhulu kuvele nje kwaba obvious bhuti ukuthi nje uyena and phela le ndaba kule nto ongamxoxela yona into engicabanga ukuthi iyaziwe emphakathini wonke yebo into yaziwa emphakathini bhuti ngiyavelelwa ke la ekhaya angikwazi mina lokho mhlambe ngakusho kodwa ngangaqondile ukuthi ngisho ngingasho kanjalo mhlambe angiyinakile ukuthi khona la esengithinta khona ngoba ngangazi ukuthi ngiyakuzwa cela ukubuza mase emsebenzini uyaphuza kuyenzeka kuye emsebenzini uphuzile lutho akwenzeki awukwazi ukuqhamuka la uzothi kuthina mhlawumbe kwenzeka ngasho ezifo awudakiwe awusakhumbuli ngoba awudakiwe phela bhuti wami if ukuthi wena washo noma wayikhuluma into enjalo thana ngayikhuluma ngiyaxolisa amaphutha siyawenza mbali sabantu you understand sabantu and useyingane vele obvious ezinye izinto mawuzenza I'm sure nawe wenza ngokuthi ukhombise labo bantu ukuthi hayi mina ngimazi kangaka lo muntu lento ayikhulumile akuyona ekuyiyona nansi you understand awukwazi ukufika la uzositshela ukuthi mhlawumbe kwenzeka ngakhuluma ukufuna ukuvuma iphutha kodwa okuhamba nepride kanti mawuvuma iphutha uxolise mawa ukuthi wakwenza lokho uyabo uma ukuthi wena wakhuluma ngaye waveza zonke lezi zinto and lezi zinto akhuluma ngazo izinto ezinkulu kakhulu lezi zinkulu kakhulu indaba ezinkulu indaba zabantu abadala lezi sikhuluma la indaba enokufa komuntu indaba enokuphithana kwekhanda komunye umuntu into ebuhlungu leyo phela bude engakusho ukuthi mina ngangahlosela ukuthi ngimlimazi ngoba ngangazi ukuthi manje usuyavuma ngingathini yebo ngasho kodwa phela ngangazi ukuthi lokho kungakulimaza because ngangalindela ukuthi wena uyafihla mina ngangithi mhlawumbe bayakwazi ukona ukuthi mhlawumbe bona abazwele ngendlela mina ngicela ukubuza ukuthi kwaqala kanjani izifike ekuthenini uqoqe lonto kwaqoqwa ngani mhlawumbe okay but zasihleli ne
sihleli lana siphuza iti yabo uthi omunye hawu wena wasengathi wena noAmanda ninakho nje ukwazana like ngenizo maxuxuthi nikhuluma izinto ezangakini ihlala ngandawonye yini ngisho ngithi naye umakhelwane wami ngiyamasa ndawonye uyena nje ngifaka ngisho nale emsebenzini athi naye okay bengakwazi ke lokho kusho ukuthi hawu ngoba nje naku utheni unempilo right pho ufuna lana ngoba kuba ukuthi kulungile yonke into kahle abazali bakhe baphila kahle banesimo semali ba right babakho umphathi wamatekisi konke lokho so I was shocked ukuthi how kanjani ngithi mina how ubaba wakhe ngathuka ukuthi bayaphila right kanje ngoba ngazi ukuthi babe phila so ngangicorrecta lokuthi hayibo ngoba phela ubaba wakhe ulo wadutshulwa usomatekisi owashona ematekisini noma wakhe naye akasekho right nalapho uyacorrecta usabuyile afanele ungitshele phela kwangakhona ukuhleba amani kwangakhona ukuhleba ngangiphendula umbuzo abangibuza wona kamphendula umbuzo abangibuza mbala fanele ubuzo ungitshela ukuthi naba sebethi hayi ukuthi cabanganga kanjalo ukuthi usukhuluma ngaphi angicabangile kanjalo uthi bengalindele ukuthi mina ngangiletha la makamereni uyabona manje ukuthi inkinga eyenzakala usiziwe wafaka emsebenzini ufika emsebenzini yena lo muntu lokusizile uzogxoba igama lakho uzolinyathela khona emsebenzini kube ngiphinde bakithi ngeke uyabona hlezi besho abantu uthi uma ufaka umuntu nje hayi shembandla ngibonile mbali indlela ade ngikuthemba ngayo kanjani umama kodwa sisi hey umama akekho right akekho nje right selokhu nje ubaba phela adlule emhlabeni impilo ayizange isafana nasekuqaleni yebo umfowenu uthi njobe eMaritzburg ngihlala niyombheka noma yebo sihlala sombheka ngoba nje usephila ngayo treatment but at least amatekisi mhlawumbe asekhona just ukufaka lo income wey sokubheda konke akusekho nje lutho kwamatekisi nje awasabona kwakukahle kusaphila ubaba nele nje kwashona ubaba nje yawo kwabheda yonke into ngoba sengicabanga ukuyeka nje kwamsebenzi ke manje ngoba umbali uhambe ekhuluma ngami nje manje ima kahle kwenzakala nemsebenzini manje like benza njani abantu yinde kwenza ukuthi uye kumsebenzi ayibo manje sebengifilela sorry sebengidabukela bengifihlile mina yonke lento kwaqhamuka ke manje umbali phezulu so rangithi phela mina bengazi ukuthi nakho konke lokhu bazobehave le ndlela mabehave kanje nisimpatha uyifuni bengazi ukuthi mina uzophatheka kanje yazi wembalana anokona igwema ukukhuluma indaba zabantu isidingo singekho yabona kunezinye izinto dadewethu kumele uzinyathele ngezinyawo yabona le ndlela ababekutshela ngawo ngempilo yakhe kwakumele nawe uthayisele kuyona ukuthi nganga understand ukuthi umuntu uqamba kanjani amanga impilo yakhe kubeni impilo yakhe unesizathu ingalungile akuyona into ukuthi ngafihlwa lento le because akuyona into elungile abantu kumele bazi ukuthi kahle into eyenzeka ubaba wakhe emndeni wakhe into ingalungile nje lokho manje ukufihla kanjani ngicela ukubuza ukuthi fanele batshele wena nbo lutho kodwa phela kube bengithanda ngangizofika ngibaxoxela istory ukuthi kwabanjani ngaba nesizathu ukuthi ngifihle lento ngaba nesizathu ngiyaxolisa Amanda bengahlosile Nkosi yami ngempela bengahlosile nabe ngithusela ukuthi fihla kanjani no wena kusafanele ukuthi uhambe uye kubuka Amanda uyoxolisa nangima wakhe sure inkulu lento ungayithathi muthi ukuyibuka ngesolobungani inkulu lento wayenza iwrong futhi inkulu umama nje indlela ade kuthembe ngayo mfethu bengoba phela besufana nosisi kuthina besufana nosisi uyabona ubhuti wami akekho right kodwa still sikufana nosi uyahlekisa phela manje uyabona ukuhlekisa wena umele ukuthi uyothatha uma wakho wena niyami niyoxolisa lapha you understand ngikhulume noma kodwa mawuzevela ngitshela ukuthi akangeni izinto engahlangana nazo kodwa uyayibona incindezi asasebenza kuyona manje yebo uyayibona yebo angazi mina sesami ukuthi mhlawumbe igama so right mhlawumbe inhlizweni hayi mina ngifuna ukuthi axolise nje umbali umhlaba ubona wonke yiloko nje ngikufunayo khona la TV yebo hayi ungaxolisa ke mbali ngiyaxolisa Amanda bengahlosile ukuthi kungagcina izinto ezifika la so ngicela ukuthi ungixolise na uma wakho kodwa nami ngizozama ukuthi yebo ngizozama ukuthi ngihambe ngiye kuma wakhe nakuma uthi angiphelezele ngihambe ngiyokhuluma nomama wakhe hayi
mase ufike ekhaya mhlambe ngokhona ukuthi ngixole kwamanje hayi mase ufike ekhaya nje ngilimele nje kabuhlungu ngilimele kodwa mase ufike ekhaya ke wakhona ukuthi ukhulume nanomama mhlambe ngokhona ukuthi ngixole igama lesho ihwayi mina ebantwini bebonke kugani ukhetha ukuthi uzwise mina lobu buhlungu obukhulu kangaka siyigadi into esiyikhulumayo xebu yabona mabe sifika la emadolobheni umuntu kuthiwa uyambethi ubaba wakho inkosi emakhaya noma uyinduna okwamukela lokho okuzwa ngabantu ukuthi hawu sizwa kuthiwa la edolobheni uthi ubaba wakho inkosi ungayididisi lo nkulumo yalo umuntu uthi awunamanga ubaba wakho akalutho lo unesizathu esimenza ukuthi asho njalo mhlawumbe umsebenzi wawuthola ngaloko ukuthi athi ubaba wakho inkosi emakhaya unesizathu senta isho ukuthi uyisho lana wena akasofuna ukuzoprove ukuthi umazi kangcono uyunamanga lo ubaba wakhe lo ugqoka ikepisi lehansa lapha emakhaya yakayidla imfulamfula ubuya ngokuzolala no akwenziwa lokho uyabona ngibuka le labo sisi ibhlungu into ebhlungu kakhulu ile yokuthi lo wakamthethwa uphume inkingeni ezima kakhulu eziserious ezinkulu futhi kakhulu akuzona nezinkinga zokuthi ungahamba uxoxa ngazo leziya inkinga ezibhlungu engamele nje uyingane uvula umlomo ukhulume ngazo ngoba zahamba nemphefumulo futhi ke omunye wagcina engakwazanga ukuphila kahle ekhanda ngenxa yayo le nkinga leyana ababekade bebhekene nayo ukufelwa ubaba wakho uyamba nakuyona into encane leyo ukugulelwa umfweni ngekhanda ngenxa ye trauma yokuthi kusholela ubaba wakho akuyona into encane leyo ukuthi kunomuntu ongavela afika ayibhadlaze nje lonto wena uyazi ukuthi into ebangela ukuthi ngingayikhulumi ingoba iyangithunukala ingivusela amanxeba kuba buhlungu mangikhulume ngayo ufike wena uzoyikhuluma ukuze abantu beze kumina bazolokuza bazongizwela baloko bengidabukela ukuthi hawu bantu wazi washona kabuhlungu ubaba wakho engabe kwabanjani wena lapho sowazama ukuyilapha waphola so ngicabanga ukuthi isifundo sithi asingahambi sikhuluma indaba zabantu ezingasidingi thina ake sibalekelane nezindaba zabantu ngoba sibazi ukuthi sibalimaza kangakanani le indaba thina ezisijabulisayo masiyixoxa ngoba sizama ukuprove ukuthi sibazi kangakanani ezinye zazo lezo ndaba ziyabalimaza bona ngoba bona uqobo labo badlule kuzona lezo nkinga ibona abadlule kuzona wena ungadlulanga enkingeni kulula ukukhuluma ngayo ngoba uyazi awazi lo muntu ke kanjani so kulula nje ukukhuluma wena ngoba uyaveteza nje awazi nokuthi kwenzakala nenhliziyweni yalo muntu okhuluma ngayo sikubalekele ukukhuluma indaba zabantu kubalekele ukuma wena uvetezana nezindaba zabantu ongazazi ngoba bayalimala abantu into ekhulunywayo kakhulukazi yamlimaza umuntu kuze kube ngcono ukumshaya kunokukhuluma ngoba ukukhuluma kufika kabi enhlizweni futhi kuyahlala and uma ukhuluma into emthunukalayo uyohleze ekhala njalo mayikubona noma ecabanga into wayenza kuyena igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi uzwise mina lobo buhlungu xebu